Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika siyanibingelela sethemba niyaphila igama ulindo kuhle sibongiseni Dr Life Mntaka Khumalo ehlala Nkosi kunjalo nje ke bafowethu siyanibingelela sethemba niyaphila namhlanje njengenjwayelo sithi #kwenzekwenzeke podcast sikuphatheleke lezi zinto zakho ezimnandi ezikwenza ukuthi ujabule ngasekhaya siyafundisa siyanakekela siyakhuthaza iyona into esibhizi ngayo la kuyikwenzekwenzeke namhlanje siphetheke lapha na enye insizwa edume kahle kakhulu kweze kuthunga kuyinqephu mawukhuluma ngenqephu awuyishile insizwa mawula around eThekwini njengamanje semele uyazi ke makuthi awuyazi ungene nasey'nkundleni zokuxhumana uyixhume sikhuluma namhlanje noSimphiwe Umntaka Mkhize sizwakela nezalo lapha na ke eMhlabashane eHigh Flats yenze kumatibulation wayo ngonyaka lapha ka 2012 kanti ke lensizwe kuyasebenza lapha na ke King Edward Hospital as a cleaner esahlanganisa lapha ebamba njengendoda into iyahlanganisa lapha na King Edward ke kanti ke he's a fashion designer kanti ke uqale lapha ne company yakhe iDime Creations uyiqala lapha ngonyaka ka 2017 kanti ke ukhumbula ningizema Africa ke lensizwa ke ibusiness lawo noma ufuna ukuxhumana nayo noma ufuna ukuthola izinto zaye ezithungayo nezenzayo uzoya lapha na ke eThekwini lapha na ku West Walk building lapha na ke ku floor number 8 ku room 830 kunjalo ngithi mfowethu 830 right bafowethu sengimthamdile ukhabazela kamavofo i-designer uqala esibuba nayo la kwi-show yethu siyabonga kakhulu ngani yakwethu ukuthi uthathe isikhatsi sakho uze asikwamukele kwenzekwenzeke podcast. Ngiyabonga Mthungo ngiyabonga ngiyathoba kakhulu futhi nokuthi uthi kusonda nje incane kabi yamncwadini lakho ngiyabonga ukuthi ningihost kulohlelo lwenu kuyintokozo kakhulu mfowethu ngiyabonga. So ke mfowethu kade kwahle sixoxa lapha sihlalele eceleni lapha kukuhle ukhulu usushona phansi manje uyamazi sathana uthi uyathanda ungenelela kwesinye isikhathi nala angafanele engene khona kodwa ke angeke simvumele usamvumeli ngiyabona uthanda ufuna ukuhlala egilweni nami manje mfowethu ungomunye wabalandeli bethu kwi-podcast kwenzekwenzeke uyasilandela kakhulu uzizwe njani mfowethu nawe usutholela khe ithuba lokuthi ube ingxenye yale podcast ekhula ngamandla ngendlela esimanga. Kuyintokozo kakhulu kuyakhombisa futhi kwesinye isikhathi ukuthi umsebenzi uyanakeka nokuthola ithuba nje kanje akujwayelekile so nje kuyintokozo kakhulu enhlizweni yami ngiyalibonga lethuba kakhulu. Fashion designer ke osoma business abeze bezocobelelwa ngolwazi siphethekelana ke uqweqwe Mntaka baba thatha ungibeke njengamanje ama business maningi ahlukahlukene kodwa wena wangena kuleli lokuthunga iqale kanjani lento yokuthi uzungene ekutheni ube umthungi oseqhuphele phezulu ngoba ayeThekwini siyawuhlonipha umsebenzi wakho. Mangibuyele emuva nje kancane Sure. Since usushilo ukuthi ngiqede isikole 2012. Sure. Emva kwalokho nje kwakubamba amatoho lapha nalapha. Sure. Impilo kuyakuthatha kubeke kwesinye isikhathi la osungahlosile kuba khona. Yakwenza lokho so ngenxa yamatoho ngibone ukuthi awangivumi mfowethu ngabona ukuthi angishiye phansi lento ngawuyeka umsebenzi ngicabanga ukuthi kwakula ngo 2016 sure ngawuyeka umsebenzi ukhona ngabona ukuthi akusavumi kona ukuthi ngitohoze ake ngizame ukuthi ngizenze lento yami. Yes. So mangeke umsebenzi yabo mongenayo i-backbone financial kubiza ukuthi ungene ehlathini ukhwezela. Yeah. So ngazama ngaleyo ndlela ngaqala ngadayisa noma yini ebidayiseka ngaleyo nkathi ngangena kwestock ngenza branding qala kwami nje business 2017 i-branding yini ke i-branding izini ukubrand ama t-shirt for ama-companies ezibhalwayo amagama ama t-shirts athenga ama jackets ubrand ibongo kanjalo ngaqala kanjalo mama lokho ngingaxoxa uphazamisa ukuthatha awukuthungi wena kodwa ukulanda laba abakuthungile bese uyakubranda wena ngiyakuthatha nje kwi-supplier kanjalo efactory ngithenge in bulk ngenze
ngikhiqize kuphuma Yes. nginikeze umuntu osuke odile Yes. yaqala kanjalo ngokuthi bengiphakathi kwi building yabantu abenza umsebenzi enguthandayo ngoba ngiyakuthanda qo so Ngibona manje kwaqala kanjalo ukuthi ake ngibone ukuthi akukho ningakwenza la ngalenkathi ngizobranda ngihlele emahhovizini abafethu abakhona khona la ngilokhu ngicela ulwazi bengicelisa nje ulwazi akukho isikole engifunde kusona indaba ye-fashion yes kuzakhekele ngothando ukuthi ngigcine ngikulomkhakha engikuwona ngoba ngisendleleni kahle kahle ngifuna isinkwa ngasizama ngaleyo ndlela kwayikhona ukuthi uJehova mayithe into ukupha yona le wangipha le fashion mfethu ungena kwakho njengoba uchaza ukuthi uthema ungena wangeniswa yikho ukuthi uyindoda ibihamba ihlanganisela ihambe futhi icoshela ulwazi lithekela yalithola yalisebenzisa njengamanje wenza umsebenzi oncomekayo ngendlela eyisimanga sithatha usibeke ke mfethu ekutheni because uma uqala ibusiness unento okuthiwa icapital lokuthiwa imali ngiyabona amatoho bwana wawunayo imali like yayikhona into eshoyo ukuthi okay nansi imali ngihambe ngiyoqala ukuthi noma konke nje kuhlangene ngendlela mzilekazi ukukhuluma nje iqiniso mfethu ibingekho imali yes not ukuthi ibingekho ngiye kumsebenzi nginezikweletu ngenxa yokubona ukuthi kwamsebenzi kwawona lo usubanga ukuthi ngibe seyikweletini mo yabo uma kufanele kuhola ungaholi push inyanga phambili yabo agcine ngibona kahle kahle ukuthi akuyona indalo yami le ukuthi ngigcine ngilokhu ngisebenza ngawuyeka umsebenzi so imali ayikho ngaqala ngadayisa wena wabona abafethu laba bokufika uma bengena udot to dot bedayisa izinto ngadayisa ama trunk ama vest yabo ngaqala ngaleyo ndlela uma kufika leyo mali before even kwi branding waqala wadayisa angivesana lento ingenele egazini ukuthi ngibe nogqozi lokudayisa before ukuze ngifike ekuthenini ngidayisani kahle kahle yabo ungena udayisa ureject umuntu engakukhokheli kodwa usebenzisa imali yokugcina ngabe wenze ngayo into esile engabe wenza iCV ngayo so akakhokheli imali ayikho so kwangikhomba ukuthi angilwe kuze ngizofika la engifuna ukuya khona so ngale ngathi ngithatha le mali ngenza igiba zesonto kahle kahle backbone yami ukuba uNkulunkulu bengekho angabe kwakhona lokho engikwenza akukho cause kufinyelela ekuthenini ngize ngibe kwi-fashion ngenxa yokuthi enkonzweni ngikuyona bengibenzela ama t-shirt nama jacket asenkonzweni ngale nkathi ngihamba ngiyokwenza ama t-shirt ngihlangana nabantu endleleni abenza lo msebenzi engwenza manje ngale nkathi ngihleli nabo bona ba understand ukuthi ukuhlala kwami akusakhona ukuhlala ngoba ngilinda ukubrandelwa kodwa sengihleli ngoba ngizulwazi manje sigebengu sabo so yaqala kanjalo lento yazakhekela so yonke into emva kwalokho ebisizenzekela ukuthi ngifuna ukuya lapha in order ukuthi ngifinyelele lapha angisondelane nangomuntu ngeduzane yabo uma ngihluleka kumntunga akusho ukuthi kusasa ngingavuki ngiyozama komunye ngiye komunye so baningi abantu endleleni ebengikuyona engingasho ukuthi ngilincelile kubona ulwazi mhlambe uzothi usikhathi usancela ulwazi khabazela ngithatha ungibeke mfethu ngoba kukhona labantu sinakho ukugive uphiswa izinto ezincane khiza uthola ukuthi umuntu uyakureject njengoba usho ukuthi uyafika umuntu uthengile ngemali yakho yokugcina mhlawumbe abantu understand imali yokugcina uyamdayisela umuntu akasathengi noma akasakhokhi how much more ke enye into painful part ukuthi umuntu ke oncela kuye ulwazi bebengakuncisheli yini na lokho angifuni ukuthatha ungibeke lapho ukuthi bengakho into efrustrateayo why usafuna lona ulwazi lona ibiba khona ngoba akubi lulu uma usaqala umsebenzi osokufuna sure ngicabanga ukuthi since ukuyi broadcast kanje hayi ungiqalisi akukho lula even ukuthola imic esibili sure mhlambe kuye kwabiza ukuthi wenze isikweletu ukuze uzothola le mic yabo leso sikweletu ukuze uzosiphesha uthemba ukuthi lo muntu omenzele umsebenzi izolo njengoba ubube uMC uzokhokhela ngasane ngayikhokhi so unayo imali ekhomba ukuthi uzokwazi ukuthi kusasa
uvuke ukwazi ukukhokhela ama debt okuwona la osukwenzile uyabona uma ngizoqala umsebenzi ngiqale ngingenawo umsebenzi ungasasebenzi yabona uye kumuntu umcela ukuthi bafo ngiyathanda ukwenza lo msebenzi kodwa ngoba nginawo amandla ngicela ukuthi mina lezi zakhe izinto ngizigqoke mina ngikwazi ukuziveza hleze abantu mabeyithandile kumina mase ngiyaqala ngiyayidayisa ngenxa abantu abengiseduzane nabo ukuthi umona babanga nawo yes bakwazile ukuthi bengi-assiste ngaleyo ndlela ukuthi no Khize nayi platform ethatha isebenzisa ngendlela eright nangempela uma ngisebenzisa kwangivuma ngakwazi ukuthi okay sengiyazi okay uma ngifuna ukuthi ngikuthola la mangifuna ukuthi ngikuthola la kwakhona abantu esisebenzisana nabo njengoba namhlanje sengikwazile ukuthi ngizimele ngenza into yami ngingedwa suka khabezela sizoyithamda ngoba sifuna umuntu ophansi ofisa uqala ibusiness ofisa nawo uzabalazi kungabe sifuna funde ngabe manje ke as uDr Life ethema ibona umsebenzi wakho nawe wabona umsebenzi wakho ukuthi ufanele uze kwi-podcast uzotshela abantu ukuthi okay we have umsebenzi okanjena nami ngiwusoma business kubaluleke ngani in the first place nje ukuzimela wenza into yakho ngingasho ukuthi kuyasiza ukuba kuyo yonke into ofuna ukuzimela ngayo mfowethu ube nethando la uqala yeah ungayenzi just because omunye umuntu uyayenza ngiyakuthola ngiyakulandela ngoba ngiyakulandela kuyenzeka ukuthi endleleni ama challenges ohlangabezana nawo ekhomba ukuthi ugive up yes uma ukuthi bengayona yakho leyo nto uzogive up noma kanjani uma ufica indawo yakho oyirenta ayivaliwe ngoba vele bengayona into yakho le ngeke ukulwela ukuthi kusasa uphanta imali uhambe uyoyivula ukwazi ukuqhubeka nokusebenza yize ungeke ukwazi ukuqhubeka kodwa uthulele ungalele ekseni uyalakha iqhinga lokuthi uvule endaweni kodwa uma ukuthi leyo nto ayikho kwena bengalona uthando just did lento ofuna oyenzile ngenxa ukuthi ubona omunye umuntu eyenza angeke ukwazi ukuqhubeka nokuyenza uzoyishiya phansi uthi ngisawuzama ukuni abanye bagcine bengazazanga ukuthi benzani ubona benza izinto eziningi yabo just because ukopela uba yes yabo kanti lo muntu amkopelile usefikile la yena lo muntu afuna ukuya khona akamazi ufinyelele kanjani yabo so noma imepha umsebenzi kunama challenges azokhomba ukuthi give up uma wakho awukhomba ukuthi give up zama ukuthi ngazo zonke indlela uphushe so now ukhawezela as uyi fashion designer uneyakhe company yize ingqinamba eninazo njengamanje noma ngabe just nje ukusivula umqondo ukuthi mhlambe let's say umnotho ukuyakhona ukuni affectayo mhlambe as a business mhlambe ama material onosebenzisayo ukuqiniseka ukuthi ibusiness liyaqhubeka yini nje ongayipick up einkingeni enazo noma unayo wena njengebusiness njengomuntu omusha mfethu ngoba kuthiwa abantu abasha benza lutho eningizimu Afrika but kuyajabulisa ukubona abantu abafana nani bafethu nilwela ukuthi inishintsha amakhaya emuva so yini ezingqinamba mfethu ongasazi sazona nje batshela abantu ukuthi hayi ezinisibona bafethu siphusha lo msebenzi but kunzima kunzima bafo ngeke ngize ngiqambela amanga sure uyabona nje masingabuyela kancane emuva sure amabhizinisi amaningi awile ngenxa yesimo somnotho ukuthi uke walekha ngalenkathi kuyi-COVID uyabo so thina njengami kwelami ngidila nemenzwe ngidila nemishado nezingubo zama functions uma umuntu efuna izingubo ezabantu besifazane lezi ezithanda ukuba serious nalezi ezingiyazenza but kodwa kunzima ngoba umsebenzi kuyenzeka njengamanje ube quiet uyabo uma uquiet kusho ukuthi kufanele kurent endaweni osebenzela kuyona so awukwazi ukwenza lokho sekukhomba ukuthi nale mali yesinke bekufuze
uyoyibeka isinko osibeke phezulu kwetafula uthatha yona usebenzise yona ukuze uzokwazi ukuthi ngakusasa uthole indawo ukusebenza ngoba sisebenzele eThekwini asisebenzele emakhaya so yonke into esenzayo si involve imali ngisho uthenga imaterial kuphoqa ukuthi imaterial iyakhula imali yakhona kodwa kwi clientele uma ingakabi sezingene eliphezulu usazama njengathi ukuthi okay angeke ngibe reasonable in terms of a price yabo uma kwenze ukuthi uthatha ama client ohlangabezana nawo engabi loyal towards umsebenzi wakho ekunikeze izithembiso engasifezi yabo nathi siyaba namaphutha njengoba senza imisebenzi noma imiphi nalesi lengwenza yabo kodwa uma ukuthi awukhokheleki kwenza ukuthi ube ne challenge ukuthi uzosebenzela kuphi kusasa yabo lo muntu ngalenkathi kulimaza aka understand ukuthi lokukulimaza sek affecta even indawo osebenzela kuyona kwayisinkwa sakho since ukhuluma ngomndeni ekufanele kusibeke phezulu kwetafula ekhaya ngeke be understand ukuthi uthi awunayo imali kodwa uvukile uyayibona leyo nto why businessini so ngalenkathi uphume ekseni umuntu omshiya endlini unalento ekhanda ukuthi sikhona isinkwa kusasa kanti aka understand ukuthi isikhathi uthi uyavuka uvukele lutho just ukuvukela ukuthi uma ngibe khona hleze uNkulunkulu uzolidala iqhinga uyabo kwesinye isikhathi siphila ngalowo musa ukuthi kuzofika umuntu engafiki kodwa lishona ilanga kodwa siyazi ngoba ithemba uyayinika lona uma ukuthi unalo ithemba ngaphakathi eloNkulunkulu ithemba uzoyinika lona uthanda ngeke iphele inyanga ngeke kuphele 2 weeks ithento ke mhlawumbe interested kakhulu ukuthi ibusiness labantu abasha ngiyafisa ukulisupporta Khize take me through uhluke ngani wena kwamanye ama fashion designers iDime Creations yini eyiprovidayo ihluke ngani kwabanye iservice yena yonke nje into eniyenzayo nina umthungo nothungaje ukuthula abantu abesifazana abesilisa abashadayo yonke lento le sithatha nje usibeke mfethu usininga umqondo ukuthi okay nani business lakhe lenzayo okay kwiDime Creations mfethu uthola informal way njengale outfit njengale outfit engegqokile sure uthola i-outfit ekanje uthola ama-suit uthole ama-shirt ukuya emsebenzini casually ngicosuphoza isuit phela thina siyokuyithengela ezitolo niyakwazi ukusakhela siyayakha isuit ungiqale phansi siqale phansi ngeke samele mfethu kungishayela isuit mfethu ngisho ukuthi le suit iqhamuka kwiDime Creation kanti ukuthi khandwa phesheya ifike la ikhandwa la ekhaya nje yonke into enzeka kanjalo futhi nezingubo zabantu besifazane ngayi imishado siyakha ama wedding gowns siyakha ingubo zemishado traditional attires siyawenza if ukuthi nje umembeso ilawo magaladina graduations siyakwenza matric dance ingubo zakhona namasuit akhona siyakwenza nje uma kuyiformal wear sidila kakhulu no formal wear nezingubo lezi eziclass then siyakhethela futhi ukuthi uma abantu befuna izingubo lezi ezijwayelekile siyazenza kodwa kuukuthi kwi wall noma asithi nje kwi-market yami uzofica kakhulu lezi zinto lezi formal yes shuthi ke yithi labo mabhingi formal laba shaya amasudu aformal ukhabazela uvivile manje ufuna ukusenzela okay mfethu ke ngiyakuthola right ke ngifuna ke manje ke sambe ke sibheke ukuthi kuma prizes sesusithulelile ukuthi into zakho formally ushaya into zakho imishado nabo bayakuthinta so in terms of amasente uyaluma uhamba kanjani noma ureasonable kodwa umuntu uthi reasonable hayi ngiluma awuluma reasonable kakhulu reasonable ubese yabo uthi wasika reasonable kakhulu mase ufikile nje kuyaxoxiswana akhona kodwa nje isuthi mhlawumbe engaqokwa yimina nje ngifanele ungangihlaba malini nje mina isuthi nje yes you asithi you 4000 isuthi mase kuthi njengama tuxedo 5000 khona lamasuit athanda uba stylish nawo futhi 5000 kanjalo but normal suits nje you 4000 yeah kodwa mbukele kwenzeke ke yena ungalenzi iphuthu bese uzohamba niyoxoxa nowabili mhlambe nephakethe yakho mayelibona ukuthi liyavusa
nizoxoxa Yaxoxiswana, kuyaphiliswana. Mfethu 3 questions uyazi ke nawe umlandeli we-podcast wethu uyayazi mfethu ukuthi kunesikhathi sembuzo mfethu Yeah. yini manje khamaze yini manje Phela fanele ngilindele noma yini. Ibuye ikhali. Ngiyaqonda ibuye ikhali kulembuzo. Nengizima Africa njoba nazi ukuthi imbuzi ba u3 if u3 la khona sineyo khona iciko lethu noma ke isivakashi sethu sosuku ukuthi ke liphendule just general questions lawo ma questions lawo suke sifisa ukuthi asinike wona impendulo but mengenayo impendulo asinayo inkinga sizonika wena mbukweni ngasekhaya ukuthi usidecide noma uyisholo wena hayi ushayile hayi awuzwanga kahle bese usinika ke answer right kuma comment wena right okay Khabazela first question kunomuntu othiwa ithwasa lekhansela wangakini ngiyamazi thwasa lekhansela ubani isibongo sakhe ngabe nginamango mangathi awusazi ngisazi isibongo sakhe uqhama ka awusasezwa angisezwa ngithi mina uyamazi thwasa lekhansela right yalazi thwasa lekhansela ngiyalazi thwasa lekhansela ungokabani isibongo bafu ngabe nginamango sonela ufuna ukuthi ngabe nginamango mangathi ngiyasazi isibongo sakhe yazo sengikhetha ungasahleki kule mbuzo bafethu kodwa manje ile leniphendula ngayo bafethu okay question number 2 Isaka yasazi izaka ikhokhontwa izaka nezisho right wayifunda lezo zinto Khabazela wayifunda lezo zinto bafuna okay akukho thusi lathetha lilodwa akukho thusi lathetha lilodwa ungabe kusho ukuthini lokho ayasithungu phela lapha mfethu shuthi ke ngivele ungikhiphe ishethungithungiseke mfethu akufanele ngiphethe kakhulu phela ngoba nje ngizoswe ngigeje yabo ya sabe akukho thusi lathetha lilodwa hayi bafaya uthisha ngabe sedlulile next ngabe sedlulile bafaya okay sithemba bafethu sichazeleni akukho thusi lathetha lilodwa siphe incazelo lapho ngasekhaya sizwe ukuthi isizulu sethu nishoni saphi njalo question number 3 kunendawo okuthiwa eteketiswayo kuthiwa isehlala nkosi ngabe kuphi lo ndawo ngoba noma ngabe ngithi iliblo lodolopha eliteketiswa ukuthi isehlala nkosi Khabazela ngiyaqhabanisa nami kanongoma uyangibuza noma uyangitshela kanongoma cha hayi ngiyakutshela uyangitshela uthi ngekhathi ngiyakutshela News Africa sinethemba lokuthi lokho akushoyo kuyiqiniso ukuthi ehlala nkosi indawo masiyiteketiswa kuthiwa isehlala nkosi ikwanongoma lapho asithembe kanjani hayi khona bafu mfethu ngaphambi ukuthi siphethe kunabafethu ngaphandle abafisayo uqala amabhizinisi njoba nawe usuliqala yakhe ibhizinisi njengoba ushilo ukuthi akukho lula mfethu ingqinamba zikhona but kungathini kumkhuthaza nje ukumnika lolo gqozi lelo ukuthi hayi mawusucabangile go for it empilweni kubalekile ukuzazi ukuthi sure ufunani yeah kuyakwenza ukuthi ungalala ungazi ufunani kodwa uma ukuthi ikhona into onayo ekhanda ungayingabazi ungahesitate ukuyenza sure inkinga nenqinamba uzohlangabezana nazo endleleni sure nama solutions azo uzowathola endleleni angeke uwathola ungazamanga ngeke uzuwine futhi ungazamanga ukufeyila kwakho namhlanje kusho ukuthi ngeke ukwazi ukuvuka ekseni uphinde uzama ungazama uphinde uwine uphinde uluze kodwa nje phokophelele ukuthenini le vision onayo uyilwele ukuthi uyiphumelelise umuntu osekhaya useyibukile i-podcast wasibuka sichaza yonke into esithungisayo nayo yonke into uthi nje ukumkhuthaza nokumashorisha nokumqinisekisa ukuthi mayikafika lapha na kwi-Dime Creations uzofika athole i-service angazange ayibone ngingasho ukuthi ngokukhulu ukuzigqaja ngento engiyenzayo mfowethu nokuyithanda
angiyena umuntu ojwayele ukuthembisa engafezi ngiyakukhuthaza futhi ukuthi umuntu uma endaweni noma kuthiwa yipi ukukhiphe ekhanda ekuthenini kukhona ama disappointments oseke wahlangabezana nawo kuyakwenza lokho ukuthi uma usuye endaweni entsha ufike nakhona uma expect ukuthi uzo disappointeka uma ufika nengqondo fresh ngempela umuntu ekwenzela ukuthembeka ekwenzela into eclean so noma ubani noma inini uma efisa ukuthi esebenzisane ne-demonstrations ofisa ukuthi enzelwe into ngokukhulu assurance ukuthi kuzokwenzeka khona welcome disappointment amabhizinisi akithi ngiyaxoxela ngakuhlebela ngeyibhizinisi angalivakashela ngafuna izinto for months sengikhokhile kwangenzeka amabhizinisi akithi amnyama anakho lokho angazi noma ngithanda nakho but inkabza kwethu esiphusha nazo osisi nobhuti iservice yethu ibingabinhle angani ngizongifaza noma ngiphekisa akhe ngizokufakazela because noma kuliphi yes kuyenzeka lokho kuyenzeka ukuthi ungaqamba amanga uma uzisebenza ufane nomuntu noma uma uyisebenza umsebenzi wakho ungakabi company enkulu whereby usunabasebenzi abawumthamo sonomsebenzi omkhulu suvele osuku level ukuthi uyayiranela wona akufani nathi esuke sisazakhela thina leso sigaba leso ngamanye amazwi kuyenzeka ukuthi enzeka amaphutha kanjalo kwezinye izikhathi hayi ngokuthanda kodwa ngenxa yomthamo womsebenzi osuke uvesane wafika lento ithi uyabona uma kufika umuntu ezokuqasha ukuthi ube uMC yes uma ekuthembisa 5000 kufika umunye ekuthembise u10000 sengamshiya lo noma ungamshiyanga lo kodwa uyakwenza ukuthi uma usuku lodwa uthi mfethu ngicela sisikhathi sala kuze uzocover nale ama ngoba ayifiki yonke ngesikhathi esisodwa so uyazama ukuhlanganisa lo muntu usuke eyisebenza ezama ingekho indlela angenza ngayo ngoba uma isiyeka lesinku kusasa akazi uzosithola yini esinye sifanayo nalesi so ezinye zengqinamba thina siyisebenza ezibanga ukuthi sigcine sidelay kodwa we make sure ukuthi uma kwenzekile kwanephutha elikanjalo uzama ukulicover ukuthi lo muntu ebe satisfied akufani ukuthola umsebenzi wakho late uthola ungekho eqophelweni elifanele noma elingaphezulu kwalelo expected so nakumuntu osefieldini efanayo nokumuntu okwenye field kodwa oyisebenza make sure ukuthi uma uluze isikhathi kodwa uma umnikeza service yakho umuntu mnikeza 100% weservice yakho yabo kuze noma kuthiwa inhliziyo yakhe ibidinwa kangakanani iyakuthola ukuthi ibe nokuthula ngenxa yento equality omnikeze yona ngiyathola mfowethu yes so at all times noma ngakuthiwa ugejile ngokwesikhathi kodwa deliver into correct deliver into equality deliver into umuntu ezomjabulisa ungabe usugcina icala akufanele ugcina icala noma kuthiwa wrong kwesinye isikhathi ukuthobeka kuyakwenza ukuthi indlela yakho ibe smooth not ngoba bizozenzekela kodwa ngoba kufanele ukwazi uacknowledge iphutha lakho uma usuyakwazi ukuthi umuntu esebenzisane nawe ingakho abanye bethu uthi sesiyaxabana kanti iclient is always right kwesinye isikhathi lokho ama client akusebenzisa ngendlela wrong yabo kodwa at the same time uyasidinga lesinko uma uzosixoxa namhlanje sizokuxoshela ama client abanye obungawathola yabo kodwa uma ubuyele emuva yo correct lawa maphutha kuzokwenza ukuthi kusasa ubuyele abantu abawu10 ngalo yamuntu okwamenza wa wrong uke refer umuntu kubantu abawu20 refer wena kodwa wena wamenza wrong ngenxa ukuthi ukwazile ukulungisa iphutha lakho wazehlisa uthothi umtholile omunye ocorrect ofana nawe angeke zemiyeke ngenxa yelo yakhe musu kumbed mouth le muntu leyana ngoba nawo umaza ama challenges abebhekene nawo uyabo so at all times try your best uma usebusinessini ukuthi noma ngakuthiwa khona ifail ebekhona kodwa icorrect ngendlela eright leyo nto izokwenza ukuthi kusasa impilo iqhubeke mfethu siphi inamba zakho othola la kuzona
bese ngishilo ukuthi utholakala lapha na eThekwini West Walk building floor number 8 ku 830 room 830 ezinye inamba zakho nje uthola kuzona o Twitter Instagram ukuze sikwazi ukufika sik DM lapha na sikwazi ucela umsebenzi wakho nokubuka ke umsebenzi wakho. Inamba yami yocingo ya WhatsApp 076 5623370 for WhatsApp nenamba yodwa nje ngisebenzisa kuyo zonke izinto engisebenzisayo. Ku Facebook ngoSimpiwe Dime Mkhize, Simpiwe Dime Mkhize mangidinga ufuna ungithola ku Facebook. Ku Instagram ngoSimpiwe Simpiwe Mkhize noma Dime Creations kuyavela kokubili. Na ku TikTok uya search uDime Mkhize noma uSimpiwe Mkhize kuyavela kokubili. Yes. Ake ningizimu Afrika bekungaka bese kuphethe sithi phakama umuntu omnyama phakama umuntu omusha #Kwenzekwenzeke podcast Dime Creation was in the house. Kuningi ke sixoxile naye esowenza siqinisekise ukuthi umsebenzi wakhe uyaphakama, umsebenzi wakhe uyaphambili ngoba mase sonke singabantu abasha angeke singaye phambili. Qala kwethu asibe ngakhulu khabazela kaMavovo nembuzo yakho uyiphendule kamnandi. Yathoba kakhulu kwintokozo kakhulu mfethu ukuthi ngibe ihost yohlelo lakho mfethu. Angakuvali ngaphandle ba sometimes uyabona ukuyibuza yonke imibuzo uyiqede. Thola mhlawumbe khona yabona sonto nave ngiphathe kabi ke mina ngifike ngivala inkozo ongakazange ngisho lutho. Isengathi benganikwa nabanganikwa ngithuba ukuthi hayi ababe ngekho ebhukwini akakusukume noma ubani asinto ayithandayo. Mfethu anything ongathanda ukisho mayikhona mhlawumbe uthi hayi khumalo isalile le ake ngiede kuyona. Anginakho ukuthini okuningi sesikukhulumile ukuba iguest yosuku namhlanje sengingenze nami ngakwazi ukuzibona ukuthi ngumuntu mhlawumbe nami level yokusithemba bephansi kodwa namhlanje yenze yakhula so nomunye osazama njengami ngicabanga ukuthi uma ebona le umsebenzi uzokwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into engelutho ayihlalise namakhosi. uNkulunkulu uyayithintitha nje imbabala ingelutho ekwazi ukuyenza umuntu. So noma yini oyifisa empilweni inakho ukwenzeka uma ukuthi unalo ithemba lokuthi kuzokwenzeka. Ungazibukeli phansi ngenxa yokubona isimo kusona ngaleso sikhathi. Kwesinye isikhathi isimo kusona siyadetermine ukuthi kusasa uzoba kephi. Akusho ukuthi namhlanje level yakho mayikhomba ukuthi ku0 kusasa izobe saku0 kodwa uma ufuna uye ku10 kuzofanele ukuthi uvuke kusasa ukulwela ukuthi iye ku10. Akwazi ufinyelela esigabeni sababuba sa doctor ba ungakwazanga ukuthi uhlale endlini ungenaso isinkwa. So ungabi nesinkwa namhlanje kuzokuvulela kwesinye isikhathi iminyango obungayithethe ungayivula ngokwakho ngaphandle kwesizo lomunye umuntu kodwa uma uzokufaka engqondweni yakho ukuthi kuNkulunkulu konke kuyenzeka. #Kwenzekwenzeke podcast #singabantu abasha siyaphumelela siyabambisana siyaphambili. Ikwenzekwenzeke ithatha ithuba. Dr Life mfaka nongoma ehlala Nkosi usethatha ithuba usethi khomo siyabonga kakhulu. Kwenzekwenzeke